ukuthi ufinyelele isigabeni la khona uthi anginankinga nokuthi ngife anytime soon, ngisho kusasa. It has nothing to do ukuthi wena umdala kangakanani noma umncane kangakanani. It has nothing to do with that. Phela ngabe izalukwazi namakhehla ziye emakliniki ukuthi ziyozama impilo ngoba ngabe zithi vele sengimdala bekumele ngabe ngiyafa. Usenezathu naye zokuthi kungani kumele aphile. Angithi uyabona ukuthi niyafana. Nawe nje obumncane nje. Hayi ukuthi mhlambe kukhona isigaba la ufinyelela khona ozothi hayi sekumele ngife manje cha. Ngisho ungawafeza lawo maphupho. Ngisho singakhula lezo ngane zakho ngisho kungenzekalani uyohlezi ubona ukuthi kumele ukuthi uphile. Ngobani? Ukuthi uphile noma ungaphili akuncikile kulokho. Kuncike ekuthenini wena ungakanani umsebenzi osuwenzile spiritually kuwe. It has to do with your spiritual attainment. Ngisho ungamncane kodwa uma usuku spiritual attainment and spiritual liberation awubi nayo indaba ngisho ngafa kusasa lokho kusayo. Awubi nayo indaba nalokho. Ngobani? Izathu zokuthi uphile ne-attachment empilweni aziqedwa iminyaka, ziqedwa i-spiritual attainment and liberation. Abanye abantu baze bathi ninamakholwa ngoba niyakholwa. Indaba niphoni nisaba ukufa. That is a valid question ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akhasho sekungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani kunoma ubani. Ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho sisuka khona futhi kukude lapho siya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yabona ke whether wena uma ngikubuza ngithi mina mase kuthi uyafa kusasa ungaba nenkinga nalokho. Whether the answer yakho uyebo noma ucha. Kodwa isho ukuthile ngawe ne-spiritual attainment and spiritual liberation and enlightenment. Isho ukuthile ohambweni lakho. Uyabona mangabe kuukuthi uthi wena cha angikho ready. Lokho kusho khona ukuthi spiritually khona isigaba ungakafiki kusona. Usana into ekuthiwa i-attachment kulento ekuthiwa impilo. Usenezathu zokuthi kungani kumele ngibe la. Yabo, uma ukuthi kodwa usesigabeni la uthi wena either or, it's fine. Either or, I'm fine ngalokho. Kuyafana u-left no right ukuthi ngife noma ngiphile u-left no right. Tefana i-two sides of the same coin. Angicheme nalutho, angicheme na ukuthi ngiphile, angicheme na ukuthi ngife kuyafana. Sufike kwesinye isigaba ke futhi lapho ke. Sufike kwesinye isigaba. Yabo. Ngizwa abantu bethi kumele ubulale i-ego. Ego death. Ake uyibulale i-ego. I-ego phela nje wena nje loyo. Uchanges wawa akasha oneminyaka ukuthi ozalwe endaweni ukuthi ofundise endaweni ukuthi onezinto eziwukuthi impilo yakho nje ego ukuthi who are you on this plane. Still ego good people ase understand ukuthi into ongayenza ukuthi ungavumi ukucontrola i-ego wena into ongakwazi ukuyicontrol ukuthi ine impact enganani i-ego kuwe kodwa ngeke uzoyibulala i-ego. Phela ukubulala i-ego kusho ukuthi you need to die kahle kahle. You just need to die wena self. Phela uqokeleni pho mawuthi ubulala i-ego why ungahambi inqunu? Why phela awuhambi inqunu ngoba usene-ego ukuthi kuzothiwani mangihamba inqunu la manje. Bekumele awenze into oyithandayo phela. Yabo. Yonke lento yenzayo ine-ego phakathi ngoba uconcerned ngesidignity yakho, uconcerned ngokuthi abantu bakwazi ubani futhi bazofika kanje. So i-ego yakho uphila kwakho kwala emhlabeni. Wena into ongayicontrol ukuthi ine-impact enganani kuwena qha. Yabo. Icontrola kanganani ungakuvuma ukucontrola yona. So done with that. Uma ngabe ukuthi awukakafika esigabeni esithile se-spiritual liberation and attainment, angeke uzovume ukuthi kube ukuthi hayi ngihamba kusasa
ungatatazela yabona nje uyazi manje uyahamba kusasa ungatatazela utatazeliswa yini yabo ngeke lokho kusho ukuthileke ngawo ngoba phela spiritual self siyazi ukuthi I'll never die man because I was not born. I will always be present. Futhi akuxhomekile le ndawo ukuthi nginezingane angi-own. Nazo mayiphila iphilela inkosi mazifa ifela inkosi. Mina mangiphila ngiphilela inkosi mangifa ngifela inkosi. Akekho philile omunye la, akekho fela omunye la. Angizwa yizo leyo nto. Ilento isho ukuthini? Isho ukuthi ngizosuka nakulento ethi izingane zami zokhula kanjani ngingekho. Obani bophatheka kabi, kusenabantu ababheke mina ngisayiphileli mina. Manje manje masosuku lesa sigaba esithile kwi-spirituality, spiritual. Izobisho lento ukuthi abayona responsibility yami. Futhi akumina engenza ukuthi bebe la. Futhi akumina engizodictate ukuthi impilo yabo unfold kanjani going forward. So angiyabona zonke lezi zinto ukuthi zine detachment phakathi involved. Ukuthi whether I am there or I am not there, kuyafana 6 no 9. Yabo anginazi izathu zokuthi kungani kumele ngibe la. Okwenzeka ku right. Every part is the right part whether ngiyaphila noma ngiyafela. Angisho yabona ukuthi lo nto leyo isho ukuthi ngiku-spiritual liberation manje, ngiku-spiritual attainment. So ukuthi anginayo le ego le yokuba attached to impilo ngoba angiyicelelanga ukuba la njoba ngila. Angiyicelelanga mina consciously angikaze ngenze lo conscious choice. Yabo. Futhi akusimina ke ozochoose ukuthi kwenzekalani going forward. Ngifanini. Akumina ozochoose lezo zinto. So the very same power le ekumina, that is the spiritual self. Ekuyiyona idecide. Iyona futhi ezodecide ukuthi kwenzekalani. Kusho ukuthi njenga manje usuke wena usumunye nalowo power leyo. Iyona idecide ukuthi mapha ama experience engithi go through wona. Iyona a decision maker. Mina nje I'm just a passenger. Izinto azenzeka, I'm just a passenger. I'm not dictating anything ukuthi mayihambe kanjani. Usuke usufike leso sigaba. Uthi I will not dictate ukuthi imapha ama experiences engibhekana nawo isurrender. Uyabona isurrender showcase. Ngoba uyabona uma ngabe ukuthi usubhekene nakho ukufa, uyabona ukuthi ngibhekene nakho manje. Umqondo wakho uyawukhondishina. Wangibuze ukuthi ngazi kanjani. Umqondo wakho uyawukhondishina mase ubona nakho. Ngenxa ukuthini? Ngenxa ukuthi uyabona ukuthi vele ngoba kuzokusafarishisa ukuthi ungavumi uthi ngisafuna ukuba la. Uyabona vele angisenayo choice manje. Ngeke ngisakwazi ukuthi ngibe la. So okungcono ukuthi angisarende ukuthi ngiyahamba la ukuze ngizoba liberated. Yabo lento ifana nokuthi nansi account yami ngiyayibona la ka TikTok ukuthi nansi iyavalwa, mhlawumbe ayabala ama seconds at 50, 49, 48, 47 ayabala aya down. Ngiyabona kuthiwa i-account yakho izovala, enza umzamo. Ngibona ukuthi hey ngiyazama. Isigcino ngicela ngibone ithi 5, ngithi mina ithi 4 bese ngiyabona ukuthi haya vele kubhedile man. Vele kuzomela ukuthi ngisarende lapho ukuthi hayi ngibe nezindlela zokuyicondition ukuthi kungani vele kumele ivalwe. Ilento ifana no sour grapes ukuthi mongazi ubone ama grapes awukhona ukwa reach ukuthi vele kuyafana muncu vele. So nakhona iphileni masibone vele sengiyagoduka. Umqondo wakhe awucondition ukuthi ukwazi ukuthi usarende. Lento le ebekumele ngabe uyenze usaphila usene choice ukuthi either or, I don't care. Yabo?